kuphuma isinqumo mayelana nomzuliswano ophakathi kwalowo owayengumengameli waleli loMzansi Afrika kanye-ke ne-ANC umnumzane Jacob Zuma kanye-ke neqembu le-ANC. Angiqale nje ngobingelele ngwamukele le channel eMaswidi Media Production okubingelelayo umxolisi mfana kadlomo ngaphansi le enkandla. Uma ngabe ke uyaqala ukufika le channel cela ukuthi ngenzele iqiniso ukuthi ucoca subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Izigaba lezabeka phakathi komnumzane Jacob Zuma kanye neqembu le-ANC njengoba ke namhlanje kulindeleke ukuba ke kuyolalelwa eLithuli House ukuthi ke sithini isinqumo mayelana ke nokuqondiswa kwegwegwe kuyena umnumzane Jacob Zuma njengoba ke ebhekene ke nezinsolo zangaphakathi eqenjini le-ANC zokuthi ke wamemezela ukuba uzokhankasela elinye iqembu ekubeni ke elilunga leqembu le-ANC ekubeni ke ufuma president weqembu le-ANC kanye ke neinsolo zamacala abathi wenzile ngaphakathi eqenjini kanye ke neminye imithetho akayiphulile okanye imithetho abathi ke uyiphulile ngaphakathi eqenjini le-ANC. Kusho ukuthi ke namhlanje kuzothi ke masekuhlelike sekulalelwa sekuqoniswa igwegweke lakho umnumzane Jacob Zuma kuyobe sekuthiwa ke msholozi nanka amacala esikubeka wona nazi insolo esikubeka zona nansi imithetho yaleli qembu le-ANC oyiphulile njengoba wena uyililunga yaleli qembu njengoba wena ungufema president wakuleli qembu ile mithetho ekanjeni kanje oyiphulile okwaziwayo ukuthi ke uma ngabe uyililunga leqembu elithize okanye iqembu le-ANC akumele uphuleke le mithetho. Bazobeke sebemnikeza ke ubufakazi ke ababutholile ukuthi ke uphulele umthetho nalomthetho kanti naye futhi uzobeke seletha lowo ke ozommela kulezo insolo njengoba ke ethe wakhetha ke umnumzane Tony Yengeni lo ombonayo ke sithomeni sakho kanti ke nayo bekade isishovushovu seqembu le-ANC. Noma nje luzothethwa ke lolu daba umnumzane Jacob Zuma akaneme ke neze nendlela okanye ngendlela okwenziwa ngayo ngoba ke ubecelile ukuthi ke lento yenziwe face to face kuhlalwe phansi ke eLithuli House bese kuyakhulunywa kepha ke iqembu le-ANC lithe nje cho lento ke sizoyenza online uzobe ngekho ubhekene nomunyo kepha zonke izinkulumo nezingxoxo sizozenza ngohlelo ke luka online. Yize noma ke kungasibona bonke abantu abeneme ngokuthi ke kube uTony Yengeni ozomela umnumzane Jacob Zuma uma abantu bebheka ke history yakhe umfoka Yengeni naye ke babone ngathi ayijabulisi kepha ke bamethembile ngoba ke ukhethwe umnumzane Jacob Zuma. Kanti ke futhi ke ngiyacabanga ukuthi namhlanje lo shona sezizwile ukuthi ke umnumzane Jacob Zuma sithini yena ke isinqumo sakhe mayelana ke neqembu le-ANC uyaqhubeka nokuthi abe yilunga ebeke upresident weqembu lomkhonto wesizwe ngoba phela ke siyazi ukuthi iqembu lomkhonto wesizwe ilona qembu njengamanje eliphikisayo kuphela okanye ke ilona qembu elikhulu eliphikisayo ekhona ke namanye afana ke no-EFF. Uzokwenza kanjani ukuthi ke abe ngakweqembu eliphikisayo ephinde futhi ke abe yilunga lale qembu le-ANC? Sizolinda ukuzwa ukuthi udaba lakhona luqhubeka kanjani. Ngizocela kwena njengamanje ukuthi wenze iqiniso okanye wenze isiqiniseko sokuthi uqhubeka subscribe uyalike bese uyakhomenta ukuze ungeke usale kwivideo elandelayo engizocela ukuthi ke sidibane kuyona. Ngiyabonga.